uyazi ukuthi lezi inhlamvu la ilezi esayithola laphana emobeni okuthusayo ke guys yazi lesi sibhamu ilesi sithethiso ulili Lisho ukuthi ulili yena lo ayilokho edubula lapha emobeni Thuyobane Yayikhuluma man Thuyobane Nabe ngitshela ukuthi yabazonda nje abantu besilisa kodwa ngiyabona ukuthi hayi bengirong. Yabo ngikutshelile ngathi angibazondi abantu besilisa mina dokotela. Kodwa uzonda umuntu oyedwa akubaba wakho. Phela nje uyahlonyuka na into yasi abafazi nje uyakhatha ubusuku nemini uphethe ukukhatha nje ubusuku nemini uthi ngiyakujaja manje ngikutshela iqiniso mina into ongayijwayele wena uyithatha wena uyazi uthathe kuyibona impilo yakho yonke sekusikhathi ke manje ukuthi ubhekane naso awusho ubani wadubula nje Sebehlangene ngekhamala Sebehlangene Ngithi uhambile waphindela endlini ne. Usuke wahlangana noma wami. Lo yamuntu inkinga futhi alipheli isekhonde engamemezanga noma kube khona into ayikhalazelayo. Kwenzakaleni ke manje? Usabuza. Hawulemfene abantu ngihlazile emphakathini Hawulemfene abantu bahleba ngami nje kungenxa yakho Angitshele futhi imina yini wenza adingiso lapha endlini, Ngoba phela uzenzene lento umsalofu. Ayihlekisi nje lento. Futhi awungikaphe ejikele emarket. Ngithi ucosha izinto. Ezongisiza la. Oh. Konke ungitshela uzoqhuqhuza uyofika le market. Anginayo choice. Angathi wambona uPondo uvese wavala nje. Qoqe yonke into ebusuku salele. Wanyamalala, shawa cetha. Kuyathusa wena futhi. Ngaphela le ndoda bese usosobala la ehostel. Usasho futhi. Sothi nje ngempela mawuthi khona into enzakalela emehlelo uPondo. Hayi kungazongisanganela angisisona isanga ngizokwazi kanjani. Phela kodwa isanga emini. Kingathi iqhamuka lendlela. So sami. Boze kuvalwa le market. Ake ngilale futhi namhlanje ngayitholanga lento engifuna la. Manje uSimiso wenza ngathi akasazi vele Angiye ngale nestam phethe obungane lento. Wayibo Haw Yini namanga yini? Ayibo sisi bungamazini ukuthi ingane ngesikhathi uqala uthola naye Ngempela kusho ukuthi sifanele sihlale nje kanje kungabi khona umuntu osisevayo. Kwenzakalani vele? Simira yini mfethu yini wandwaza nje mfethu. Ubona kusheshe lakho liyaqala liyasipina manje liba ngumsindo. Mfethu Uyazi wena umuntu kumele asevela phayana nje mfethu. Brazo ngiyacela ngicela udile naye lo muntu anginazo nje isikhathi salento ayenzayo. Ethu uhambe ucisha le engine eduma lapha. Hayi saduma ngokhiye wami ngenze njani? Kanjani manje sithini? Yebo mfethu makuthafana ngitshela iqiniso. Izinto zami nalo muntu asahambe kahle. Yena mangasuka la ngihambe ngoseva la tafula leliya. Zobele ngifakele iningi inkinga. Mfethu mana bengithi mina no Romeo Juliet la David kanti zishapi lapha. Hayi boy busibisa. Nihlukene. Hayi nje I'm sorry mfethu. Mina bengitshela ukuthi hayi into yenu nje yabo isahamba kahle. Ya mfana. Yabona makuthiwa izinto zimana kwenzeka. Sekukhuluna ngento nje. Hayi kodwa akhathazeke boy ukukhavela mana kodwa uzoba uRomeo uyangikweleta wena. Manje ukukhokhela mfana. Ay man, bheka la hamba khona wona. Wona. Engabe konke kuhamba kahle. Bengifike lapha ekuseni ngizokubona. Ngathola Khaliphu ngezi. Wemfana kaMkhisi. Ungifuna usungifaka itheka yini? Abantu bakhathazekile ngawe. Mangizwe inkulumo zabo ngibona ibhizi yakho la. Ayi, ngiyabona ukhona ukushaya amanzi. Kwenzakalani? Nizofuna kahle la. Nizofuna mina ngithi.
Bengidinga imbiza. Bengibulawa eqolo ekseni. Namanga wena. Wena uhawu nalesidwanya mpuphu esiwunyoko ushoniphi. Ningihlele la. Wazi ushoniphi? Khohle ukuthi ngeke ngakhuluma. Kuningokwaziyo ngathi wena. Kuningokwazi ngami ngohawu nangoshoniphi. Yini yoyazi? Uphila nathi ongathi awusazi kanti usazi kahle. Hey, yena wena man. Ngeke ama ngitshela ukuthi kwenzakalani. Ubani wena? Manje awudli? Hayi, kudle konke. Angathi ufuna lokho. Haya. Uyithola into obeyifuna. Yini? Kwenze njani? Bude. Nanto mina ngitshela yona ebalekile. Kumele uyasilanda. Bonke. Sekulungile. Enjoy. Thank you. Manje uSmith ngempela nje uzowenza ngathi nje awuphili nje wena emhlabeni ngenxa yokuthi nihlukene ngoyibolona. Hayi ngiyakuchazela. Phela ngayo akusho phela ukuthi manje sefanele nizondane. Ngeke ukholweke. Emalangeni ubezile engiphathele imbali endlini. Oh, bakithi abe romantic kodwa lona. Yamese Laphi uzithathe ukhethu wami ubhula ngazo umbatho ziphelele zonke kuyena ebusweni bakhe. Namanga wena. Ngiyakutshela. Awumeke uhlangana lapho umbatho ngoba phela yona unola dlamini wakhe. Hayi. Uthi mina ngigcina ukukhuluma indaba yena engathi benizondana pho manje usehlangana lapho nezimba zakho. Hey, ukuthi nje mina nokhethu yazi ukhethu. Hawu. Kuyazi ukuthi kubuye ngathi siyazondana kodwa ke siyancanywana. Hayi wena no Ngiyakutshela. Yazi nje kahle hle kade ngilongiyibuza ukuthi kodwa uNkulunkulu wami ngizoyitshela abantu indaba engishisa kangaka. Yo. Into nje bedinga ukuthi mina naye sibe neqiniso on each other. Sitshelana iqiniso. Hayi ke okuningi ke kuphelile okusalayo nje ukuthi umnandi khaya. Hayi mngana ngiyakujabulela yazini futhi nje nobabili niyafanelana. Awazi wena ngendlela engijabule. Yazi nje ungathi I'm the happiest woman emhlabeni kwi-universe yonke. Hayi cha mngana ngiyakujabulela shame and yazini vele niyafanelana noba uthu. Awushoke. Ithini into yakho? Iyamfunda. Hayibo nomfundisi uBay. Angitshela sikuphi stove, sikuphi siku6, siku3, sinjani? Ugesi ukhona, ukho gas. Kwenzakalani? Yini le? Uyakhumbula kodwa ngenkathi ngiphumile la ngaphandle. Azi bengicabanga. Le nto angikazi mina ngempela siyenza njani. Hawo. Ungena ngendlovu yangena la. Ufuna sikhuluma ngoKazimulo? Nakonke. Angifuni sithathe lula le nto ngoKazimulo. Mina nawe sisebenze kanzima ukuthi sigeze igama lethu ngoKazimulo nayo inkonzo ukuthi sithole inkululeko yethu. Kodwa manje into ephambane nokulunga kuzomela siyibhekisise singamani siyenze.
Hayi. Ngakhohlwa phela bhuti ukuthi lento siyenzele isihle. Awungitshela, kwenzakaleni lapha eminyango? Uphumela wena uyofuna amakhathakhatha. Ulitholile yini usizo njengoba usubuye uhlahlamehlo njengathi ubona isithole singaphi? Hambe kahle. Ngiyothola yona lento engiyiphethe la. Ngisebenzise njalo nje phambi ngiyolala ngifake amanzi abilayo. Ngishayele ekhanda. Sempudembe. Ngena. Hayo. Haw. Kavakasholo wena namhlanje. Yini ufuna nini manje wena? Yo, Nyawo. Hey. Lalela, sesiyazi ukuthi kwenzekala mhla ka-10 April. What are you rambling on about? I-track yemoto yakho kanye namarekhodi efana akhombisa ukuthi wena noLili noMondli nanisendaweni eyodwa ngesikhathi esisodwa lapha eMobeni. Jike futhi seniyabuya nimabokoboko ngalo lelo langa lelo. Endi ngaleyo langa unjeza waduthula. Akho igebengu ezangena lapha kubo. Nathi njengamaphoyisa ayikho report esayithola. So Nyawo silicela iqiniso kuphela. Yabona into engiyaziyo ukuthi ngangikade ngihlanganisa iqembu lebhola yabona. And your abysmal lack of aptitude rendered you utterly inconsequential. Is that why you are concocting stories? Naso lesingisi singinyanyisayo. Nyawo. Ile. Yazi lo khari wakhe nguzwe ngisaqhamukane kude. Ngashiya nje umthandazi omncane ngathi uNkulunkulu ngiyacela bandla ukuthi kube ukharama amadlala loyo. Hayi sisi, hayi cha uyawushaya shame. Hayi kanti ke akuona wodwa ke. Awu ngiyazi kodwa phela usungakwenza ke lokho kunye kodwa mina nje ngicela ungenzele sho ukuthi ukhara kuhlezi ukhona. Yo, hayi yabo la ngizolela khona shame bandla. Ha, webangoze ngivike kusasa. Hey. Hayi ntombi usuhlezi ukhathele nje. Usuhlezi ukhathele ngiyacabanga ukuthi hayi usebenza kanzima. Yazi wefikile ubuya la kwaMashu ngangathembi. Yakwazi lokho? Kahle ifikile. Uyamazi ufikile wakudala wayeyislay queen. Yazi ubuya la kwaMashu ngangisitshela nje ukuthi hayi uxakekile njengoba nje wabuyela endodeni yakho yakudala owuyithanda. Awumeke namanje sacabanga kanjalo. Hayi kuyabonakala khona ukuthi hayi usuyincika uNkulunkulu. Yazi abantu besifazana abaningi basesontweni abadala abancane babukela kuwena ukuthi hayi usushintshile ngempela. Cha ngiyabonga. Yazi kusho lokhulu ukuqhamuka kwena lokho. Hayi ngiyavuma. Abantu abancane abasha abangangawe abahle banezidingo. Angithi ya ngisho njalo. Awume ufikile. Mocabanga kunjani ukuthandana umfundisi? Ukuthi phela lo muntu mekubuka zonke izinsuku ekususa phansi ekisa phezulu ekubuka nje ngehlo lokhala kodwa inkinga akwazi ukuthinta ngoba anishadile umfundisi. Kunjani nje ungalingeki? Yini ubala? Oh ay nganami. Yazi file kunomuntu okwangibuza wasuke emadlala. Uqine kangakanani okholweni? Yazi ngathula ngacabanga. Wena uqine kangakanani? Indaba. Ulimi senenkwanje. Uyithatha phi lento? eMobeni la washiya khona. Kuzomela ukuthi ukhulume iqiniso Nyawo njengamanje. Hayi mfethu mina nje ayikho into engangenza ukuthi ngilokho ngijustify la kunina. Empela lento leni yenzayo nini insubordination.
ukapteni akazazi anike mhlawumbe ama-strict orders ukuthi you must obliterate yonke lento and consign it to oblivion. Kanti ayakhululeka-ke Nyawo. Azizelanga thina la ukuzokusongela. Sifuna iqiniso nje kuphela. Yazi ukuthi mina ngashaya ucingo mina njengamanje ngishayela ukapteni telephonic correspondence, and we shall observe the staggering magnitude of the predicament in which you find yourself entangled. Kanti ayakhululeka-ke. Mina nje ngavele ngifanele ucommissioner sibone ukuthi wena noMondli nizokhina enkingeni engakanani. Benyawo, uyazi ukuthi thina njengamaphoyisa nathi kumsebenzi wethu ukuthi sibambele thina umthetho mathupha. Uyazi Nyawo, abantu la ngaphandle bayakhuluma basithuka bathina siyuseless asisebenzi. Wena uthi thina masonge izandla sibukele yonke lenkohlakalo elenza phambi kwethu. Nyawo, ithini kumele sibe sibonelo kulabantu? Kanti ayungayikhethela-ke Nyawo. Usitshela iqiniso noma ngiyafona. Sayang impela. Hayibo. Leli. Leli ngiyambulala man. Okay. Ngizonitshela yonke into. Mama Dlala asikho isidingo sokuthi ungiphakele ngizodlala ngiyakhona. Yini une date noSibo? Cha, nomngani wami. Engasi nomngani wakho sekudinga njalo. Seniphinde nabangani nobabekazi? Cha, hayi babekazi omunye umngani. Banike lo mngani. Hawu Kelly, yini manje ngikumadlanga commission njengamanje? Hayi cha, ekabi ifikile. Phela mina njengo roommate wakho fanele ngizazi indlela zakho oyihambayo ukuze phela mawuba nenkinga la uyakhona ngazi ukuthi ukuphi abantu mabekubuza. Kelly, usungikhohliwe nokuthi mina nguBeyonce wakamashi. Nginabangani yonke indawo sisi. Khululeka-ke. Ngizokubona-ke. Bye. Baba Gasiba, DJ Music, ay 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 ay, DJ Music, ay ay Sazon minya nginkinga laban ngekweluke makan bethi izinja zam sense kodwa beka masifike kasintombi zonke eqwala ngathi phakamisa abafana sekaslam khona manje yenza inkinga ama-lights ngiphethe DJ Music senza inkinga. Awu Nkosazana emhlophe siphala phahla. Kunjani kodwa mabhebese? Sikhona, uyazi ukuthi bungangazi ngakubona. Wena nje uyingelosi uqubulayo. Hayi mama nginikeza nje ithuba. Hayi bhuti, Ngiyathembisa. Ilona engenalo. Lalela ngeke uzisole. Ngiyathembisa ngiphatha. Ish. Okay. Yazi bengazi. Fonela uMondli umtshela uthethela njengamanje. Sonke lesikhathi Nyawo. Nina nobabili. Nisenza iphuphu niyasibuka nje. Siyinhlekisa lapha phambi kwenu. Futhi yazi singayicabanga kahle yonke lento le. Ayikho into esiyicabanga Nyawo. Yazi wena noMondli ninamnanga. Niyambuli uyangena uyaphuma esitationini mase uthi isigebengu esinjani. Kanti nilimele senze ubugebengu obunganani kuze nimbone ukuthi isigebengu esinjani. Kodwa manje ukuthi yabona yonke lento lena mhlawumbe Fonela uMondli. Fonela uMondli Nyawo.
Bafethu angikwazi bafethu ngalahlekelwa umsebenzi wami. Uyabona mina noMondli soba senkingeni ngempela ukuphazamisa ingalo yomthetho. Bhuti wami Msomi, uyazi mina nawe mfethu sine history. I-history nyawo, khuluma nge-history wena. Wena wawugijima uze ube mude ngenkala uzongibopha. Usukhuluma nge-history manje. Dlala inkosazana emhlophe. Mhlambe singakwazi mhlambe uku-engage kwi-colloquy to deliberate yonke lento le. Yazi Nyawo, mhlawumbe noMondli ni right ngokufihla ubugebengu. Kodwa yabona mina ayikhohle. Angikufihla ubugebengu mina. Bafethu ngiyanizwa futhi ngiyavumelana nani. Uyabona nami into ngempela nami into engiyidingayo ukuthi ngibone uLili nami ejeza ngalento le wayenza. Kodwa yabona uma ngase kuthiwa lento le iphumela ngaphandle ngeke kuze kube uLili kuphela basenkingeni. Isiteshi sonke bafethu ngaba ku-animation, commotion neDonnybrook. Hey. Ngasifaki-ke thina lapha. Kuphi Sibunje la? Ngiyezwa. Aw, siphala. Njani? Ngiyaphila. Fikile. Ayizanja lena. Ngizaphakathi. Uyabona manje ngeke nisayenza lutho Wena mhlonipha uNkulunkulu ngomzimba wakho. Aw Mamadlala phela nami ngendlela yami. Fikile musuqhamba manka. Ungamvumeli ukuthi akuphoce intokozo kanye nokuthula kwakho. Angikhulumi futhi ngoDr. Sonke.